bachelor nakho lokho kuyiskill baphinde futhi ukuthi after school basale. No matter what the people say, Equality, we are number one. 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 We are number one. No matter what the people say, we are number one. We are number one. No matter what the people say. We are number one. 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 No matter what the people say. We are number one. The people say. Ngiyabingelela Naledi Mnisi from Naledi Mnisi Production. Ngiyabonga ithuba engilitholayo ongipha lona. Ngingu Mr. TM Zulu, principal wase Dwaleni High School endaweni yaseNcotshane oPhongolo ngaphansi kweZululand District in KZN. Indeed namhlanje usuku olukhulu kithi njenganothisha nanje ngeyikole ngoba usuku besikade silindele la khona sifuna ukubona imphumela ukuthi ihamba kanjani. Okokuqala nje umuntu akadlulisa ukujabula ukuthi iprovince yethu yase KZN siyibonile ihamba phambili iwashaya onke amanye ama provinces. Kwasithobisa kwasijabulisa kakhulu lokho ngoba siyazi ukuthi nathi wa part of KZN. Njengesikole iDwaleni High School naso senze kahle kakhulu ngoba sikwazi ukuthi sithole u99.1% kubafundi abebe u231 kwaphasa abafundi abawu 229 kwaba abafundi ababili kuphela abangakwazanga ukuthi baphumelele nama bachelors awu 176 okukhomba ukuthi ke imphumela yethu mihle impela ngoba equality ngoba isikhathi esiningi njengamanje ukuphasa komfundi kuyacounta ukuthi uphase kanjani ukuze akwazi ukuqhubekela phambili nezifundo zakhe ukuze akwazi ukwenza lokho afisa ukuthi akwenze. Ngakho kusijabulise kakhulu ke ngoba sibabonile njengabantwana besilalela lokho besikade sikusho kubona bekuzama ukuthi bakwenze. Ngiyafisa nje ukuthi mhlambe ngibonge othisha bebonke nje cisha bala esikoleni nabo bonke othisha ukuthi kuningi abakwenzayo isikhathi sabo bedela konke bezama ukuthi balekelele abantwana ukuze ngalosuku namhlanje wonke umuntu akwazi ukuthi ajabule kube kuhle. Uma ngabe sisijabula ugcina usukhohlwa mhlambe ukujuluka esikujulukile sizama ukuthi sisize abantwana bethu njengamanje sijabule kakhulu siyiprovince yase KZN siyiZululand District siyiphongolo CMC siyincotshane sekhethi siyiDwaleni endaweni yasencotshane kuhle kakhulu kujabuliwe nje umnandi. Makeba mhlawumbe imaphi ama strategies enyani wasebenzise uqinisekisa ukuthi izingane noma matuletsheni uthola lemphumela esiyibonile mihle kangaka? Kuyiqiniso ukuthi imphumela emihle ayiqhamuki nje kodwa kusuke kunomsebenzi onzima owenziwayo emveni kwalokho. Mhlawumbe umuntu akaqale abonge othisha ukuyinikela kwabo nokuthi uma ngabe sibeka ama programs ethu siwakhuluma nothisha siwakhuluma nabazali nama stakeholders onke akhona alekelelayo ukuthi imfundo ibe khona bekwazi ukwemukela and then bese siyakwazi ukuthi siwa implement. But nje kafushane esiye sikwenze kuba ukuthi siba nemhlangano nabazali uma siqala njengoba nje bezoqala laba ka 2026 soba nemhlangano yabazali babo sizowa presenta ama programs esinawo ukuthi silindele ini kubo. Okokuqala kuba ukuthi 1 suke sicela ukuthi basiboleke abantwana babo babanikele kithi
ukuthi sikwazi ukuthi sibafundise bekhona nanokuthi sibagqugqumezele ukuthi abantwana babe khona esikoleni ngaso sonke isikhathi, ngoba into okwazi ukuthi uwenze umfundi aphase ukwazi ukumsiza ukuthi aphase uma ekhona esikoleni. Sifunda ngama holiday uma sebekhona bakwa matric, kuba nje inorm yokuthi abana maholidi bahlale bekhona esikoleni. Uma ngabe kungama weekends siyacela ukuthi sibasebenzise abe khona ukuze sikwazi ukuthi siqede ama ATPs kusenesikhathi, sithole isikhathi esanele sokwenza ama revisions ethu. Siba nama study times. Ekseni umatric wethu uqala ukufunda ngo6 o'clock before kungene isikole. Lapho sisuke senzela ukuthi siyitshale into yokuthi bakufunde ukutadisha umuntu ngayedwana, ukuthi ahlale phansi atadishe, ngoba nakho lokho kuyiskill. Baphinde futhi ukuthi after school basale la bezokwazi uku-engage nama groups ahlukahlukeneyo, besizwa ngothisha nabo besizana futhi ngabodwana. Kuyizinto lezi eziye zisize. Siyahlala phansi futhi nothisha si-outsource la sibona khona ukuthi mhlambe khona uthisha onamavi ungakwazi ukuthi aselekelele, sikwazi ukuthi abafundi bethu balekelelele bagcine bekwazi ukuthi bethole ama-results asuke ekahle. Kodwa nje kakhulu sibonga abazali ukuthi basuke besiboleke bona, sibe nabo isikhathi esiningi neside, sikwazi ukuthi konke sinakho nathi sikudlulisele kubona abantwana. Makeba, what stood out to you about this matric group, specifically matric 2025? Matric 2025 ngingasho ngithi cishe unyaka nonyaka baba khona abafundi bebe nazo lezo nselelo abanazo, kodwa engingakusho babe ngabantwana abakwazile ukuthi basilalele sisho esikushoyo. Okusiza kakhulu bekuyikuthi we've been reflecting to the previous matriculants ukuthi njengoba sisho sithi sikhuluma ngo99.1%, selokhu sekuzoba iminyaka emithathu sithi 99.6, 99.4, 99.1, but inhloso yethu kuyikuthi one day siyafisa ukuthi sibe no100% baphase bonke abantwana basuke benathi. Nakulaba ke babe ngabantwana abakwazile ukuthi sibe nabo bayinikela kukho konke kuma programs besikade siwenza. Saba nabo la mhlawumbe bebethola ukuthi baba nama challenges khona njengabantwana, besisondela kubo siba motivate, sithola ama motivational speakers akhulume nabo, even nama universities sikwazi ukwa invite bezobatshela ukuthi yini abayilindele kubona. Enye into engiye ngibatshele yona kuyikuthi njengoba besedwaleni abacompete nedwaleni kuphela, so bacompete nabantwana bonke abasemhlabeni wonke jikelele. So kubalekile ukuthi umfundi ka matric ayimisele ngendlela yokuthi azi ukuthi ama results azowathola, angamvimbi indawo, angayisoli ngawo ngoba uyinika isikhathi sonke esikhona. To all the matrics 2025 ukuthi lo statements abangaphasanga kahle mhlawumbe nabangakhona ukuphumelela, imaphi amazwi angadlulisa kubona? Ngingasho ngithi siyazi ukuthi kubabuhlungu kakhulu kumntwana uma eyibona engaphumelelanga, ebona abanye baphumelela. Kodwa ke kufuneka azi ukuthi empilweni kuyenzeka ukuthi kube khona izinto ezingahambi kahle, abavuke bayithathe kwa education. Kunama programs amaningi o second chance, la khona asuke umfundi ezokwazi ukuthi abuyele emuva, abheke lezo fundo zakhe ezingahambanga kahle, aziregister, afunde, abhale, acele usizo. Ekugcineni kwakho konke uzokwazi ukuthi athole imiphumela asuke eyifuna. Ngithi okubalekile ukuthi umfundi akangagive up, kodwa akafunde from ama mistakes akho ukuthi nakho lapha ngisale khona ngivuke ngiyithathe ukuze kugcineni kube khona into engizokwazi ukuthi ngizoyithola ngiyenza. Ngoba okubalekile uma ungabuza abantu abaphumelele empilweni bazokutshela ukuthi khona lapha mhlambe nami ngingaba neyikhinzi khona ngidlula khona, kodwa angilahlanga mbeleko ngokufelwa, ngivukile ngayithabatha ngaqhubeka ngaphambili. So ngisho njalo ukuthi abantwana bethu siyafisa ukuthi bangacabangi kakhulu, kodwa balandele ama programs akhona eminyangweni azobasiza baqhubekele phambili. Sesiphetha nje siyazi ukuthi unyaka omusha, it's 2026, ungathini kuwo onke ama matriculants who are about to start kulo nyaka? Engakusho kuma matriculants ka 2026 ukuthi abantwana bethu sithi abayibambe nje zishisa kusukela khona manje. Sibabonile vele abanye baqalile even before kuvulwe izikole, ilele khona lapho nje bese bazi ukuthi ke kulonyaka ka 2026 abawudedicate le esikoleni ukuthi konke okunye bakhohle bakubeka eceleni
bafocuse ey'fundweni zabo, balalele othisha, balalele abazali, bangabi uvanzi, kuzobasiza lokho. Okunye nokunye umuntu yokubona uma ngabe esephasile eseqhubeka nempilo, kodwa njengamanje akayinikele ngayo yonke indlela ey'fundweni zakhe, alalele othisha ngoba othisha bafundile, bayayazi le ndlela. Lokho abasuke bebatshela khona kusuke kuzobasiza ukuthi egcineni